bathe umphathi nombathe uba bathe usayo kwi-meeting. Ya yilo mayisemithingini funeke nina nibuye nibuye. Funeke nibuye nizokhuluma ama-stage cause manje kuthi uma-stage wayekephi kuzosho ukuthi isiteshi sethu ikhona yini i-agreement enabanayo. Okay, siswami siyakuzwa samba mfowethu. Manje mfuna ngingafika kusasa ekuseni ngomthole ekuseni mhlawumbe ngabo 7:45. Uyabona. Kuya ku-9 cause babuye babe nama-meeting so sithatha usuku meeting. Okay, hayi siswami ngiyakuzwa. Okay-ke lapha-ke babukeli bakwaJabulile Jule TV besiphuma-ke ngempela-ke e-police station. Njengoba naniyibonela-ke lapha bese sihamba naye ngempela-ke umkhulu. Sesibheke khona emotweni sesiphuma e-police station siphikelele e-clinic ukuze phela umkhulu akwazi ukuthi agcina sizakele imoto ebesiyi-requestile-ke le besihamba ngayo. Kodwa-ke nakhona ngebhadi noma ngeshwa nakhona futhi eklinikhi sithe masifika nje egeyithini beyiveziwe lapha impawu ezikhombayo okuvumelekile nokungavumelekile, ikhali, amakhamera, yonke leyo nto le kuvelile ukuthi akuvumelekile ukuthi kungene ngaphakathi namasikho ukuthi amakhamera abengavumelekile ukuthi singene nawo ngaphakathi. Hayi ngiphoxekile-ke kodwa angifuni ungasho siphuma nje police station noma phakathi e-police station ngoba kwale ngisho umamkhulu esethi uzama ukukhuluma naye umkhulu eceleni ukuthi hawu mkhulu vulela phela lengane icala. Umkhulu wakhala ngokuthi hayi yena uyiwele washintsha wangabe sasho manje ukuthi ushawe ile ngane le. So nje kwale noma nami sengithi simthembisa imali wanqaba yonke leyo nto leyo umkhulu. So nje kube nzima kakhulu. Kodwa-ke nawe mbukeli ungalapho ngasekhaya awuqhubeke uyibukele ngoba yonke into engikhuluma ngayo nansi la ngabe inhlahla imoto beyibona ukuthi umkhulu ubambekile. Bezisimela-ke la siwela umgwaqo bese siyongena emotweni besikade sihamba ngayo ngenhlahla-ke naye udriver besihamba Ukubophisa i-2K leli mhlawumbe ungasithatha usibeke uzizwa unjani? Ngizizwa ngingathozile ngani sihambile nomkhulu bosifika lapha e-police station umkhulu useyalibika udaba uthi hayi akawanga Uthe wenzela ukuthi uyibeke icace. Uthe akawanga noma uthe hayi uwile akashawanga i-2K? hayi uthe uwile akashawanga i-2K. Ya. Yebo. Manje kahle thina isifiso sethu njengamanje ngoba inhloso enkulu la noma ngazi ngibhedisa nje igama lamakoti. Sondela sizwe. Uyaphila? Yebo uyaphila. Uyaphila nawe mkhulu? Bebe. Uyaphila nawe mkhulu? Khona. Siyaphila nathi. Ungahlala. Cha bomkhulu sesiphinde sabuya ke namhlanje. Siphinde sabuya. Cha bomkhulu sahamba nawe kahle mkhulu sivumelene izolo ukuthi siyovulela umuntu okushayela icala. Why wawusushintsha wawusuthi wena ushaya nguwile? Ushoba kanti. Hayibo. Sekuwena futhi ushoba futhi? Ushoba. Akwena duthi izolo kube wathi kube ushayiwe ngathi une evidence uyile umkhulu. Pho wawo umkhulu waye hansi mkhuba. Hey. Ake sizukuphala kamkhulu ngoba wena vela ikho lento yakhe ayikho into engayikhuluma nawe. Mkhulu yini uyamsaba mkhulu konzakalani waphela? Kahle ayisilande eqaleni. Wawushayiwe? No, wawushawe uye lo sisi lo edakiwe noma wawuwile. Ngoba phela lapha e-police station ugcina ususijikela. Ngayiwela. Oh, wawa. Yeah. Sitholile impendulo. Sena besithi umkhulu uwiswe i-2K. Kanti wawa futhi. La vele nawe indlela umthathe ngayo ikho right.
Manje wena umfuna ephelile la. Ingakho umbuzo ukuthi ufunani la. Umkhulu unomuzi wakhe, siyeke lo owathengwa ngemali wayiqola umkhulu. Unomuzi wakhe ofana buhlala kuwo. Wena kufanele abuhlala Kwakhe kini. nje nala. Wena nje ontanga yakho bayafunda baseyuma university ukuthi why ngempela wakhetha ukuzohlala. Wena ontanga yakho benzani ngoba bahambe chesana nempilo zabantu libungilethela amakhamera la. Aqhubekele bengishutha ngikhukhuluza iCD la emgaqweni. Uze ngani vele la? Sizosiza umkhulu. Msize phela ungambuza ukuthi ufunani la ngoba kusondaba yakho. Ukuhamba naye ke umkhulu yakudokotela since umshayile ke njengoba elimele. Since ewile. Point of correction uwile. Uyowenzana umuntu owile kudokotela futhi alimalanga kakhulu. Right. Akawanga nje kakhulu. Hey. Hawu sathane bo. Sisamkhiphi-ke manje idlizo ngoba ngiyazi ukuthi inkinga yakhe enkulu kwakubanga ukuthi simkhipha idlizo. Cabanga ukuthi kunendaba nalokho wena. Sifuna umkhulu ukumthetha simuse kudokotela so that udokotela okhokhelwayo ke. Athana. Umkhulu, sacela ukuhamba nawe uyavuma ngithi. Yeah. Oh uyavuma. Yeah. Hayi ke. Sekuphelile Yazi ukuthi mina like. ngikuwonishe nje. Ukuthi ngisho ungahamba naye. Yes, alinankinga cause uzosizakala ayihile ekhanda. Kodwa amaphoyisa yawalethela kimi. Ngikunikeze a nice warning. Lalela ke angifunike nje ukudlala ngawo ngize ngushalazele lokho. Bese ngibuyela kuyena futhi. Khohlwa ke. Uzoboshwa wena. Khohlwa. Amaphoyisa vele nawazozela. Wona azofika kodwa yena ngeke azangibopha. Akanqeni ukujikesela. Mkhulu uthini kule nkulumo ayisho ngeke akubophe. Nawe usho njalo. Akanjikela ngeclinic, akanjikela ngepolice station. Wathi uyiwele. Uzojikana la ngoba ishikisese la uzowa futhi. Ngizovela ngithi akayiwise phansi kwamaphoyisa awakhombisa ukuthi uwe kanjani. Hambani kodwa angini discourage. Ngiyanigqugquzela. Hambe naye. Asengifisa ukwazi mina uma wakho nje wakuzalayo inkosi yami ukuthi uyayigqajana ngawe. Njengoba unjena nje. Yini ube nenhliziyo emi kanje? Inhliziyo yomthakathi. Wema, nenhliziyo enhleni wema. Wayipha Mkhulu. Mina ngifuna ukuthi ushinte yodwa. Uma sihamba nawe siya kudokotela. Yeah. Senza yonke into. Uyavuma ukuthi sizombophisa lo. Ngeke uphinde usijikele wenze lento yenze sise police station. Angeke. Ngeke usasijikele. Okay, asixoxe lapha ke manje ngoba siqinisekisa ukuthi ngeke uzuzwijika. Ukushayile noma uziwele. Angayiwela mina angishaya. I-answer nje uyayithola ulibuyitholile. Yini ke soyela ke manje? Ilibifikile. Yabo i-answer mina libifikile ulibuthe ngempela. Elibethe ulibuthe ngempela. Hayi ngeke ufundise inhlobo ngisho